Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Iyaqhubeka impi yabaculi bamaskande abacishe babambana ngezihluthu kwenye yemicimbi bebanga ingoma ethi ilengela emaweni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi lanibona khona le video. Mongo oqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami ngusibonga konke wakandwandwe Mothanda ungangibiza intatheli kayu. Kubukeka ngathi yaqhubeka impi kaNavigator akanye noBahubhe Mkhize ababebanga ingoma la abacishe babambana khona ngezihluthu kweminye yemicimbi. Ngesikhathi uBahubhe ethatha ingoma Navigator ethi ilengele emaweni bagcina ke sebehlangana kweminye yemicimbi labaculi baphoselana ngamazwi besho khona ukubambana ngezihluthu. Kamumva nje noNavigator njengoba ekhiphile ialbum yakhe ethi Unsubdued uvele wathatha ingoma kaBahubhe njengoba injalo ethi emakamerweni. Abantu ke basale bemangale ngendlela emangalisayo. Ngisho nezibongo uvele wazisho njengoba zinjalo ezikaBahubhe. Lokhu ke kusho lukhulu ngengxabano yabo labaculi. Kusho ukuthi ke uNavigator ukhethe ukuzibuyiselela. Sazi ukuthi uBahubhe uzoyizwa kanjani le ndaba. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba. Uma ubusuyizwile le ngoma ngizofisa ukwazi ukuthi ngabe lithini uvo lakho mayelana nengoma kaNavigator entsha le ethi emakameleni ngealbum yakhe entsha ethi Unsubdued.